Eminyakeni emibili edlule, idolobha iNewcastle belisezindabeni ngezinto ezingezinhle. Imeya uDkt Ntuthuko Mahlaba ethweswa icala lokubulala nokushaya, ekwathi kamuva lahoxiswa. Umasipala wona wabe ungenamali ukweleta uEskom u232 Million Rand. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu yavimba uEskom ukuthi ucishe ugesi kulomasipala. Izidingo zomphakathi okuphakelwa amanzi ukuqoqwa kwemfucuza kwaphazamiseka, kodwa lomasipala usubukeka ulungisa izinto. Sikwazile ukuthi sixoxisane noEskom futhi sikhokha imali ke ebayelwa ngaphezulu kwezigidi ezu-38 million esisikhokhele uEskom ku-area debt. Saphinde futhi sakwazi ukuthi sibakhokhele njalo lokho esithi current account okwenyanga nenyanga nakho sekukhokha eceleni kulokho kuhamba kahle. Amaqembu aphikisayo athi kuningi okusadinga ukwenziwa. We're struggling. We do see that there's improvement. A lot has been done, especially over the last few weeks, that we can see a definite change. Firstly, I would like to say that like in any municipality, the most important part for the community is clean streets, electricity, clean water, and a safe environment to live in. It was a rocky start in the beginning when the leadership took over, but we can say now there's a big difference. Udaba lwezisebenzi ezaxoshwa lusasenkantolo yezisebenzi komasipala abangu-54 kwaZulu-Natal, iNewcastle ikuba yishumi abenza kahle. Londi Khatebe, SABC News, eNewcastle.